USB ase-programiwe anama-tones ya nama beats kamnandi ukiti right. USB high quality le bakwethu, high quality USB ngeke ngidalo legama layo i-brand because akusebenzi noma iphi brand, sebenza nje high quality. So bafethu nansi USB ngiyifakela i-client manje kaphela. Mona bafethu ninjani? Yeah, ama CD ne-Fruity Loops, amathona resin, i-Fruity Loops, some canvas asekhona bafethu, asebuyile. Kanti nama USB aphethe yonke into eqondene ne-XPS 10, USB esiprogramiwe na asekhona futhi. Ngithole kwinamba yami nansi ngiyifakile la, ithi number yami 0813589482. Mohlala kude ngikusendela ilokho nje ngikusendela i-USB ngikap through pep nama CD ngiwasenda na through pep, ngikusendela ama CD yawo 2 okunye enye nokunye. So yeah ama prices bafethu uzothola mongibuza ku-inbox WhatsApp, number yami ya WhatsApp. Yeah bafethu sengibuyile, yeah ngiyanisiza.